Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Liqasuke lashaya umlandeli igcokama elisha ojabule kwaze kweqa waze waliqabula. Lo mlandeli obejabulela ukubona igcokama kweminye emicimbi yayizolo ebelo performa khona kwezinye zeindawo. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi la nibola khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamulekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Lithi ukuthele lagana unwabe igcokama elisha ngesenzo somlandeli ojabule kakhulu ukubona lona waze wangena istage waliqabula. Lo mlandeli ke beliperforma igcokama kwenye izindawo osukeni la izolo lithe kusaperforma kunjalo wabe sengena idlubulondela estage walibamba waliqabula igcokama ke libe selimgudluza limsusa eduze kwakhe. Abantu abaningi ke lesenzo lesi bathe basigxeka, abanye besho ukuthi cha bekufanele igcokama lenza njeyana. Nalo leke bese seliya einkundleni zokuxhumana liyoveza ukucasuka kwalo lithe ukujabula kwethu asibokubheka bafethu le ndoda nje ebese ngiqabula lapha iphapalaze kakhulu yasethi umuntu bengenwe yini ngampela umhlathi wakhe. Abantu bebese bephoseka ke lapha kuma comment section bayobeka nabo izimvo zabo. Omunye ke uSiyanda Nyabo uthe ukumshaya kube iphutha ngoba ke ubengayona ingozi kuwena bejabulele nje akunendaba ukuthi uyisitabane noma kasiso wazi ukuthi nge uyi-artist uyathanda wonke umuntu my brother kumele uhlezi unendlela eyamukelekile yokwenza izinto. Wasethi ke hlonipha umsebenzi wakho. Unobuhle nokuthula uthe wow lokhu bengalindelekile mhlambe ke umlandeli wakho lo obejabule kakhulu asazi ke ukuthi ngabe yini le ade icabanga. Umuhawu olethothia uthe isidakwa lesi mfoka amanqele ubefuna nje induku yodwa nje. Omunye ke untuthuko enhle uthe Mthoga wenze kahle asisathembe lutho manje. Bafethu maningi kakhulu ama comment angeke ngiwaqede wonke. Ngizothanda ukuza ukuphawula kwakho ngalo lolu daba khona lapha ku comment section ukuthi wena libe wrong yini na igcokama ngokuhlehlisa yena lo mlandeli obese libambe linkonkoshele lise stage noma umlandeli ube wrong kakhulu. Ngizothanda ukuzwa ke uvo lakho ukhona lapha ku comment section. Mina njengentatheli ka YouTube bafethu sengiphuma kanje ngithi awungibambeke evidweni elandelayo nazo.